Okay, ku right yini bafethu ukuthi ke nina amantombazane more especially nje nina ukuthi endlini nihambe ngabo ngamobham short phambi kobaba benu noma phambi kobhuti benu nihambe ngamaphenti. Ku-right nje kabi kabi. Kumele sifike sixineke estradini kuthiwa sihamba ngifike sixineke samakhanti sikhululeka nini thina. Ku-right nje. Bengasixini. Kumele masifuna ukuhamba ngephenti ekhaya sikhululeke sihambe ngamaphenti. Masifuna ukufaka ishort sihamba la. Sihambe nje Phambi ngama-shorts. kababa wakho phambi kwa Lutho nje Eh. malume lutho. Sekumele Ku-wrong siqine. nje ku-wrong ku-wrong. Oba uma seyenzeka ke lento mase nithini amadoda ayizinja amadoda aphethe mase kwenzekile mase benenza into eyibhedayo la. Cha iphutha lami ukuthi ubaba unemizwa egijima emobweni isimo sami. Phutha lami. No, hayi ukuthi imizwa esheshayo. Malume, excluding nje imizwa lento yazenzakalela automatically kumfana. Why wena ntombazane mase uzohamba nqunu phambi kwababa wakho? Uma senenza into mase kwenza into ebhedayo la mase nithini mase ufuna ukumbophisa. Wena wawuyidayisa kuye nje. Angayidayisi. Hayi, automatically yenzeka leyo. Uyawula uthi umntanami wamletha emhlabeni. Angimyeka ahambe ngephenti. Uye. Alright nje, Wena uhambelani ngephenti endlini? Uhambelani? Ungasanje ngendleko. Right. Hayi. Manje unamabele kuqala wawuhamba nangesifuba egcekeni kodwa manje kahle sineke. Siright nje ukuthi ungadashekela ngayezinqa zakho phambi kwethu e-sitting room. Siright nje kabi. Oh. Nidlala ngobaba nje. Nidlala ngobaba nje. Nidlala ngabo. Obhuti, omalume, obaba nidlala nje ngabo. Sungahamba ngephenti endlini uhambe Ngiyambona umalume, umalume usitshela vele zakho lana. Ubaba wami sengabalekela ukuhamba phambi Ngeke kwababa. uzithembe ubaba wakho. Mina ngiyamthemba Uzomazi ubaba wami, kodwa ngiyamthemba. ngeke uzumazi ngalowo Ngiyamthemba nje ubaba noma wami. okay. Ngeke nje So mawuhamba nqunu phambi kwakhe kuyayikhombisa inhlonipho akunankinga lokho Lutho, lutho ankela Awusuke sibenyela ndithawula ke malume kwenye igumbi sekumele ngenze njani? Awumele ngani? Le mama qonda uselithawula. Yebo. Thula phela khona khona ubaba. Hayi. Ngiyamthuma phela umama wami. Kanti kube ngiyiphumela ngona ndithawula. Hayi. Ah, ukhulu kunobaba. Engekho umama. Yebo, okunye besizothi. Hayi. Ngeke lutho ubaba wami nje amehlo nanto mlithina nani? Phela ubaba wami. Ababa bangenze lutho. Mina ngiyambona inkinga ukuthi hambe emapunapuna Hayi. Hayi. Ufuna ukudashizela ngezinqa uhambe sitting room la sonke la sabafana sihleli uthi akwenziwe njani? Uthi akwenziwe njani? Bese ufuna ukuyosibophisa. Angisibo yini obhuti bami. Mase ngihalelwa yini ngizovikela ubani? Asikwazi ukuyiba. Ungathembi muntu wena. Ungathembi muntu. Ungathembi muntu ngoba ngakuzwa. Awukwazi ukuthi ingane yakithi Yabona le. mina, uma ukuthi ngekho ngikhamba nqunu ekhaya bengangihaleli, shuthi inkinga ingaphandle ngoba ekhaya bayibona inkinga. Uma sengihalela nesigcekeni shuthi ekhaya vele ngiyindlu komphakathi. Hayi. Ngaphandle Ungafika ngiyindlu udashizele Vele ngezinqa mathu e-sitting room, uyabona uthi njengoba uzenza kuzowenzakalani. wena, uzenza wena. Angizenzi mina. Hambelani muntu. Ungafika uyidayise, Kuyashisa uyidayise, manje kuzowenzakalani? Awugqokani, awugqokani ke this ushaye ugqoke izinto ezishaya umoya. Hayi ukuthi ugqoke nje izinto ezizokwenza ukuthi ubaba wakhe bese becabanga izinto ezibhedayo ngawe. Ngifake iphenti. Phela vele uzogcina vele Hayi, usufaka. Yini into intongiyani? Intongiyani? Intong. Nakhona ukuthi nje sigqoma amatongo niba ngaka nikuthathelaphi khona. Eh, basta wena. Iphenti nalo. Akusile iphenti, akusile iphenti, akusile nje iphenti leliya. Imicu nje, imicu nje akusile iphenti. Umncane kabi nentombi, umncane kabi nentombi. Yikho uzobe inyama yomphakathi uzenza wena. Yebo. Uzenza wena. Ngeke sine sithi thina sibona wena ugqoke into eshayisa le yapha emaqakaleni basithi awu le ngane leyana nje ngiyayifuna ngiyayifuna. Usungadashizela Ngeke vele ngamatongo, bazofuna bese ukuthi ucatha bafuna ukuthi uyidayise. bacabange into Awuyidayisi. ebhedayo. Usungadayisa. Kodwa wena ngeke. Angithi phela ugqoka zona lezi Kanti obaba bethu emakhaya uma bekhona ukuthi namasamba ngamatongo bengabi ayinankinga. Shuthi kahle kahle inkinga i-mindset abantu besilisa abangaphandle. Hayi, abayiboni. wena usungadashuzela ngetonga endlini mase ucansi kuzokwenzakalani? Akwenzeki lutho nje. Uyayidayisa mase ucansi kuzokwenzakalani? Ngihamba ngale ndlini kodwa kwenzeki lutho. Amantombazane Angani amantombazane edlala nabafana. Awusilanga ngithi ngiqinisile. Yebo. Ayikho nje leyo. Ayikho nje leyo. Ayikho nje Okay, noma uhlala nathi awusithi nawe awufuni ukusitshela ngoba nakho ufihla indaba zakho. Ahhe. Hayi. Phela isedumiswe lonke leli, ngabe lidumiswe lonke leli. Ukuba ngabe idumiswe lonke phela ngabe nathi ngabe kade wasitshela ukuthi wena kwenzekela Wena you are selling Ngabe yourself. uthule ngoba wena Ngithule ngoba kwenzakalani Ngeke. nje. Abafana nalabo Ayikho nje leyo nto, abafana labohlala nabo. Ayikho. Ayikho nje leyo. Wena you are selling yourself. Usungadashuzela ngetonga endlini mase ucansi kulabo abafana ohlala nabo kuzokwenzakalani? Ujesu umuntu okubona kuphela ongakutsheli ukuthi wena washa kwacima ngomzimba wakho wena washa kwacima. Man, sengahalela ubaba ongizalayo. My own father. Yes, your own father. Hayi, angeke kwenzeke phela. Kuzowenzeka. Ngeke. Kuzowenzeka. Ngeke nje mehlo. Umuntu ohalela umntwana wakhe ijazi. Umuntu ohalela umntwana wakhe ijazi. Phela original father ngeke icabange phecelezi ingane yakhe. Ngeke sineke ngamana uthi wena kuhluko baba. Uthi wena kuhluko baba. Bahlukile kwami ngeke ngicabange into ephecelezi. Wesineke. Ngeke. Ngesazi, ngesazi. Cabangele vele naye hayi ngoba nakho uyabona esekhalela ingoba lento iyazenzakalela automatically hayi ukuthi unama feelings asheshayo automatically lento iyazenzakalela. Ayakhona ukuyivimba. Ayivimbeki. Khona umuntu oba nama-automatic feelings kwingane yakhe. Yenzakala yenzakele. Akekho ozokustopha ukuthi wena ungamthandi lo. Ingane yakhe. Lalela. Kumele athole i-therapy. Asingane yakho le. Angithi phela ngizokwenza umzamphulu. Nangumzamphulu eduze Uthini nawe Sne? mhla Ngithi nawe. umuntu ohalela ingane yakhe kumele athole i-therapist, umkakhe uyamncisha. Akekho umuntu ohalela umuntu omzalayo. Kodwa bathini akusikho yini ukuthi usuke phela nawe uhloniphe ubaba wakho ukuthi ungahambi phambi kwakhe Yes, nalabo. Usuke ngenankinga malume futhi nobaba. Inkinga yakhe. Phela phela Ngoba lela ngabhasi mina mina sewumakoti othandekayo ekhaya ngibheke ingubo efike emaqaleni. Hayi ngiyaxhaphazana nini. Hayi ukuthi uhloniphe, uhloniphe ubaba wakho nje, umhloniphe uhlele egcekeni. Awushongo ukuthi ungamhloniphi ubaba ukufila free. Ngoba mhlawumbe ufika la kodwa hayi Naye hayi vele usuke engenayo inhloso yokuyenza lento usuke engenayo kuyazenzakalela. Ilungelo lakho elithi wena hamba ngephenti phambi kwabazali bakho. Alikho nje ilungelo elisho Ilungelo njalo. lami angizali. Alikho ilungelo elisho njalo. Uphikisa nawe mehlo, wemehlo. Abangayazi. Uthi wena Ngesazi, umzali, ngesazi. uthi wena umzali ke noma ngithi mina ke nakuwena usuke engenankinga uma ngihamba ngephenti uthi wena unenkinga. Ngeke aze ayikhombise inkinga. Ema nje uzohamba etshela umama ukuthi yena akayithandi lento engiyenzayo. Ngeke aze okay, uzotshela umama wakho ngeke atshele wena. Ehhe, uzotshela umama Angaze ukuthi ngafuna mina ngithi. complain ukuthi uma umzali akanamizwa. Hawu. Ayikho ke leyo. Ayikho nje leyo. Eh, eh. Tshela nje Ayikho nje iyaphoqa leyo. nje wena umzali uma engayithandi uzotshela umama wami. Umama atshene mina phela. It's how it works. It's how it works emakhaya. Vele ubaba ubaba wakho akaqonda utshela umama wakho. Futhi wena ngeke. Anizwa emehlebeni nasengisuka. Eh, asiza amadlebeni. Yezwa nje emadlebeni. Bayeke wena lento abezwa. Kumele sikhululeke, kumele ukhululeke Akho ndaba zamakhululeka. Akumele njalo wena you Akho live ndaba in fear. zamakhululeka. Ekhaya Ungalivi in fear, khululeka ugqoke Hayi, kahle. it means I can wear a thong. Hayi ngetongi. Cha, nangu tong nangu. Hawu. Hayi, hayi. Nangu tongi. Itongi imicu nje akusongi umncane kabi ngane yami netongi. Awu Umncane kabi. kancane mehlo. Asikho kumatongi sila. Sila vele ungahambi ngetongi phambi kwabantu bakho. Ngikhombisa inhlonipho. Ngikhombisa nokuthi uya hey Angithi phela mangafuni Ngifundisa ukungazenyezi ngomzimba wami. Akusiwanga ukuthi uyazenyeza sineme ugqoke kahle. Ufihlelani bo yini engifihlela abazali? Ifihla ufihla. Yini engifihlela abazali? Yini emele ikhavarishwe? Coverisho kunzima. Hayi eh yini lo? Coverisho kunzima kabi. Yini lenzima engaka mina? Lokho kunzima. Ngifihlela abazali. Lokho kunzima engizobenza ukuthi Ayikho ngizobaba benu. Mina ke kimi Lokho ayikho into kunzima enzima ke Cha mina. yini mina engenza mina mina Bese ngishiya vele ukuthi ngiyaniyeka ngoba ngisho. yini le kumele ngiyigoqisele yona okwashwama uma ngingumzali wami. Ngiyigoqa ngiyigoqa impela uma ngingumzali. Ngamane ungayigoqi phambi kwama wakho mfethu. Ubaba wakho Bahlukile umama nobaba bahlukile. bahlukile. Wena nomama wakho niyafana. Wena nobaba wakho anifani. Hayi, mina ngubona umehluko, labo babili bangizala. Bakuzala. Ayi.